Dumelani. Qey. Ilanga lomzuzu. Nanga lomzuzu. Utheni ilanga lomzuzu. Kanti uthini ngaphela? Kanti uthini uvusi? Ngoma comment nje. Kanti uthini manje? Nanga lomzuzu. Yini? Nanga lomzuzu. Nanga lesikhathi. Phela mangithi ngithi ilanga lomzuzu. Ilanga lomzuzu. Nanga lomzuzu. Nanga lesikhathi. Oh, nanga lesikhathi. Okay. Qey nanga lomzuzu. Okay. Hayi kulo ukuthi sisiphakathi emalayithini. Awu. Sikhulu phela uNkulunkulu akasincishi. Idudla, ilenda. Kumnandi. Yazi ngithi ngiyayiculela ngiyake. Awu namanga. Angilakile senazi ukuthi kusho kunjani? ukuthi idudla ilenda. Okay. Kodwa phela slender. Yeah. Semi slender. Yeah, bahle man. They look very pretty. Bathi ngesilungu pretty. Yeah, bahle kakhulu. Kodwa nizoyibonela nini? Namhlanje bafethu siniphathele uSisi, ngithoba igama lakho sasana? Ulungi. Niphathele uLungi namhlanje bafethu. uLungi uyakhala la ukuthi icela ukuthi idwaza imsize ngokuthi usola ngathi i-out yakhe kukhona la sebeyiphakela khona ngaphandle. So ngeke ngilule kube kuningi uzochaza uLungi ukuthi yini imenza ukuthi isola ukuthi out yakhe bayayiphakela somewhere ngaphandle and ayisadli endlini. Yena nje sihlezi iplate ligcwele. Lungi unjani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila. Yebo. Bekwa yini ukhala ngani singasiza kanjani? Okay, into yami kanje. Nginomuntu wami nje sengiphile naye eminyakana. Yeah. So siyathintelana vele amafoni akunankinga. Yimloyo njengenjalo ngithinta ifoni yakhe ngithi ngena ku WhatsApp. Angiqonde ko isearch nani ngiyazithintela nje ifoni yomuntu wami. Oh yeah, okay, yeah. Ngihlangana nje nesithombe sentombazane. Futhi ngiyayibona nje conversation ukuthi no. Labantu laba khona into abayenza kahle bayathandana. Futhi bayaenjoy lento. Manje sengibona ngathi yimi isilima cause senginokunganakeeki nje ukukhona. Yini lenzo ukuthi kulesi sithombe sentombazane ungene ubone phakathi ukuthi kwenzakalani? Kuno love eceleni. Egameni lisivile. Oh, egameni okay. Okay. Then mawungena ku WhatsApp uyabheka lapha uyabona ukuthi hayi zomcimbi. Ngibonile ukuthi hayi labantu bayathandana futhi sekunesikhathi. Okay. So umuntu ofuna ukuyenza ufuna ukuthola ukuthi bayathandana ngempela or mhlawumbe ufuna ukuthi masuthola ukuthi bayathandana ahlukene nendoda yakho or ufuna ukuthi mawusutholile ubayeke bonke or ufuna ukuqhubana nendoda yakhe yena yeke indoda. Ngifuna indoda yami back. Oh so yena yeke indoda yakho. Yebo akayeke indoda yami. Alright nje umphakela wena owedwa. Ngifuna mina nje. Awudinga ukusizwa. Cha. Okay, Musa. Yeah. Bese sinemizamo bese siyenzile nje wadu sithumelile shandisa i-email. So samfonela ugirl nangoku umuntu amfonelile wakhuluma naye. Ngeke ngathi ukumngena. Kushuthi kahle lo sisi uzenze umuntu available nakimi yabo. Yazi kanjani umlutho udonsa kwasani ngoba nami cha bese ready ukungithatha yabo bengikhuluma naye ngamtshela ukuthi ngizocela sihlangane ngeFriday ngamtshela ukuthi ngesikhathi esizo sho yena ulindele ukuthi siya ku date mina naye siyodla ice cream yabo siya ku date kanti akazi ukuthi kukhona wena so basically ngizamile nami yabo bengenzela ukuthi ngajumpisi ukuthi yabo indlela simfuna ngayo so ngavele le number leyo unginike yona nami ngenza into zami shothi wavuma ku date uyambona lena ukuthi uyithandela izinto yabo bese sithi uvuye ngenye indoda ayicanti lutho umlutho hayi sizohamba sekuye and then silungisele indaba sibone ukuthi uyasizakala yini kodwa siyathemba ukuthi sokhona ukukusiza. Yebo. Hamba phambili ke wena sister ne. Thina sokulandela kancane. Usilandela nje kancane la emuva. Ungihamba phambili. Uthe ungalana ngithi vele. Acela uhambe phambili. Kube uwenje uhamba phambili. Thina silandela wena. Silanda akumele thina asibone. Amelanga ukuthi Asibone ngake. Ama camera. Yeah. Enzakalani? Ngicanga ukuthi manje samlokhu nje. Sekwenze njani? Hawu sikuyaliwa ingqondo ifika nama bulletproof. Awusho mana kulabantu abeza ngapha ngaphambili khona la. Ama out la. Okulawo. Okay. Manje wait. Ukwatile vele.
Hayi urelaxile mbona awu. Angisapholile wamanje. Awunankinga ne? Ngisapholile mhlawumbe manje ngibona. Cha qhubeka uphole mama. Hayi ayikho inkinga. Ungaphola nje ungatatazeli. Unga. Awuyambona cela uhambe phambili ke. Ungalwi ne. Yazi indaba soyiqala nje sesisonke. Ngcono ukukhulume thina. Sokukhulumela. Ngoba yalwa njalo lapho. Ngali ntombo. Ngalwi. Cha singesibamba awayilwelwa. Kuza nje. Skuziji. Mhlola kuziji idla amaqanda. Hayi. Inja yakho. Awu hey. Lelo inja. Kunake. Hayi. Menze slima ne. Ngambhayizela. Buke ngambhayizela. Cathi kushuthwa. Ngoba ujabula kangaka nje. Cha yes I know asiyo ba bodyguard yakhe. Kodwa ke sihamba naye. Sihamba naye ungaqaleki sihamba naye. Yenza ngisama frontal. Hayi no indaba yefrontal ungawari sizoyikhuluma leyo nini ecini. Later. Yeah thina azile ngama frontal. Wathi Musukuthuka. Awuboshiwe. Uyamaza ngathi vele. This is my best friend. Ngana best friend. Oh okay like uyayihlonipha kodwa ubungani benu like into ehloniphayo le ubungani benu. It's my first priority. Yes, Your first priority. Kodwa akubonakali kukanjalo sister ngoba phela manje first priority. Uyakhala umngani wakho. Ngibona ngathi okunye. Usondezela mic yose. Ngibona ngathi okunye kuyi first priority sister yazibonakala. Yeah. Khuluma. Yacha ngona uchaze wena thina as understand. Ngithi mina yabo wena uJola nendoda yami ngikubone ku WhatsApp wayo manje ungabuza indoda yakho cha ngikhuluma nawe nendoda yami oh uJola nami kungijola nendoda yakho yela ngikhuluma nawe ngobona uJola nendoda yami manje mina ngena hayibo kube socedile sisi usabhalela incwadi yasekhumule ekhaya kube dala ucedile uzomvasaza ngempama hayibo wentombazane mana ngicela ukubuza igama lakho bani sister Ayanda cela ukubuza Ayanda wena ngoba ethi nje uJola nendoda yakhe uyakwazi into ukuthi indoda eyiphi futhi indoda maybe maningi igama lendoda KB ubani ukabelo Karabo yeah hayi indoda inyamazi indoda yami sinami so wazi ukuthi umakhwapheni noma indoda straight ngazi ukuthi indoda yami straight umuntu wami Khola kimi wena. Mina manje nizongihlasela kanje Bokuthi lo Karabo. Ngihlasela kanje iyasiprovela Manake. wena ushuthi kahle umthathile bendoda yakhe Ubusuri. ayibhalanga ukuthi indoda yakhe okay Mina ke mina ubufunani kumina. nje ngisho ukuthi iphumela ukorekele entodeni yami phoma korek endodeni yakho angikorekanga sisi wenzeni hawu umuntu wami ngithi ngiyasho umuntu wami nje nawe if wena mina bengithole wena efonini bokumele ngenze nje wena bozoyenza njani mina bengizoshiya amadoda abantu ngabe befune yami makayibhalanga indoda ukuthi ekabani wena cha kusikhona wena uyifase la echainini yabo le yenja phela mina ekhanda uyahlanya that's why uze la ungibizela abantu bazongiskema bayenze ngathi bangibizela ku date chabe bekuveza ukuthi umuntu onjani wena ninjani uyafeba nje njobula hawu uze kwenye indoda uzofebele uzosithelele wena uyalutha anginandaba noma nganisela wena bakushiyeleni njengoba bakushiyile base yanga bakorobha ngawo bakorobha ngawo kuba uzanga ke kimi if bengakutatazilisi kuba uzanga like ngishiye ini indoda yami hayibo mana into engeke yenzeke leyo lo mbuzo obuzayo ukuthi bakushiyeleni uqonda ukuthi ngawo like beke indoda yakhe bengekize kimi if beka happy or something or if beka mupha kamnandi kuyabonakala nje ukuthi uyabanda ufaka ipaka ama stove sisi stove sinyuke or igas yazi wena usengigas ifake la ngaphandle uyashisa yena ushisa sinekile uyayibona nje ngathi umuntu wakho enjoy yayo leso sinedress uyasimfafana manje why ustresseke kanje uzibiza abantu manje why ungahlalanga nomuntu wakho ulungisani intombazane njani yini into eyilungisayo ngizilungisa yonke le shifisho yenzakalayo Manje ngoba umlomo ucobezela nje ufuna ukuqhuma kanje ubuzele mina. Vele Already uthi uzongimunca. Befuna kona vele befuna kona nomuntu wakho yimunqa kamncane kanjani kubuyazi Proud. sanyanyisa ushe ubombhala ke la sisi umenzi ithathu amathathu ayenzwa umenzi ithathu umbhala uthi ubani igama lakho hlangana kunegama hawu angithi ufuna ukwazi ukuthi uzombhala bani ufuna uthatha indoda okuzobhala ukuthi Sitofuza
hlanu Oh manje uzitsho ukuthi ngoba iwinter idufuza bazosifuna. Ungazonya wena Sipho. Ungazonya wena. Lento ikhuluma ididi. cha bawena Hayibo unyanya. Manje ngicela ukubuza la nginethekala Yo so ngistela le. man ayanda wait Uyaphi? Yini? mana uhambe indaba nibiza amakhamera nibiza abantu indaba Inkinga siyaxaka manje yemqaka into yenzayo kanti bizokujikela uma seyibona abantu. ayikho into ejikelayo la bekumele ningibize njengomngane wenu sikhulumeni ecaleni Sikhulumele ecala uhlulekile uba umngani wethu wena wajikela omunye wethu. Wajola nendoda. Wajola nendoda yakhe oyazi ukuthi useneminyaka ejola nayo. siyakhuluma nje Ukholwa yona into esho indoda ova umngani wakho. cha uyinso yena nje yenzayo yini uyashova indoda yakhe njani mo Ikaphi? uyashova ishobana Iyalokhulu. yalipha push sure Mhlawumbe phela uenjoy lento uyenjoy yayo. ufuna ukuzwa lento engiyizwayo. So manisinile Mona. manisinexoxa yini nexoxa nezinto zase akhona singayisharile Nilahla lapho. ngibe lapho ke. Wayehalela lento le. Isikhathi eside mos. Besingazi ukuthi singajikelwa uyena nje. So senikhuluma wena nina basically wena umtshelile ukuthi Umthetho wakho uyaperform, uyagijima shothi wena wabona ngathi akayideserve lento. naye Ufuna ukuyizwela. Ufuna ukuyizwela yena ukuthi ingabe ngalento Thomas. uThomas. Khona ngokubona. Khona ngokubona. naye besixolela abantu bakho benza Kodwa wena akazi kufikele lento Ukuthi uye. Cha shothi bebeleka. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi phela iperformance bengafani. Yabo thola ukuthi Akaza sicela umngani ukuthi akajabulile kwi relationship Shuthi yakhe. mistake yami ukuthi ngimtshele ukuthi umuntu uyabheja ni futhi. iyaphela uyakubheja Uyakunika imali. cha into esikhashana nje Isikhashana yini? Yinto esikhashana. Esikhashana. mina naye Ngokwesikhashana. Wena nakhona vele enikwenzayo. chomkhuluma iqiniso Yebo, khona esikwenzayo kodwa Yini? sikakenzi lutho Khona sikwenzayo kodwa sikakenzi lutho. Benisaxoxa benisalunga amalungiselelo. Benisayenza amalungiselelo ukuthi nikwenze. Usho ukuthi nezithombe lezi sizibona ku WhatsApp bezihambiselana namalungiselelo. cha uyena wathatha ifone yami Uyayichaya impela usuyichaya izokoma. Bafuna ukwazi ukuthi nake uyinswa yini into oyenzayo. So benze njani manje mina ngenaphi Lalela ke. Hayi ke. lento yenzayo ayikho right. So njengamanje they wanna know ukuthi nake yini kumele beyekele wena or beyekele umjida. mina nihlangana naphi ku relationship yami nabangani bami Okay, anikhulumeni. Ithini sibafonelile labantu ngoba Chomi asifuni ukulwa nawe sifuna lento ukuthi silungise kahle asikwazi ukukhetha iboyfriend over wena sesiphile nawe iminyaka futhi at the same time sifuna ukwazi wena ukuthi ungakuphi that's why sifune usizo kubona ke Bafuna iclosure. Right. Uyinhloboni, uncukumbili. ngeke sikuthathele inqumo sithi siyakulahla ngoba usbetrayile mhlawumbe ubungaziboni ukuthi usephutheni mngani Ukhuluma Never kahle. right as love. Yimfethu. Umngane wrong, unomoya sesiphile nawe wasikhova. iminyaka Nomoya wasikhova. manje sifuna ukuza kuwena You are a bad friend. You are a bad Bad potato. Bad potato. Izamba nelibolile. Uyisamali. Cha musugoba, musugoba. Wazenza nje nawe into ngathi siyakusukela. Ngathi siyakusukela. So into esiyenzayo sisiza abantu ngeinsolo abanazo mayelana nabantu abathandana nabo ukuthi mhlawumbe usola ngathi uyamjolela. ngenaphi mina No, ngicela ungilalela ngiyazi zonke indawo ngicela ungilalela. Ngicela ungilalela. Uma ngepha nje YouTube ungilalela. Uzowazi ukuthi ungenaphi uzowazi ukuthi awungeni. Uma ngepha lokho phela. Indlebe. Indlebe nje phela. So lento esiyenzayo ke sisiza abantu abasolelayo ukuthi yabo mhlawumbe uma une out enye yabo iyeke le yami ne date ibeke eceleni le uma une out enye mhlawumbe uyasola o mhlawumbe usola mina ke ngoba siya kwe date ukuthi mhlawumbe nginomunye umuntu mhlawumbe ubize iduyaza ikusiza ukuthi ikulekelele into enzo Udungidla ngesikhathi yazi ngudla ngesikhathi okay asikhelo dabeni nawu 6 Victoria cela ukhuluma wena sisangithi last ngikufonelile wangipropela wena ubhizi nendoda yami wena ubhizi nendoda yami wena ubhizi nendoda yami ubani indoda yakho sisi udoctor awumazi udoctor Hayi angazani na doctor mina sisi. awazani na doctor makunama phone number wakho udoctor Unamafoni usho kanjalo yena. ngikusho mina angithi ngikufonelile wangidropela ifone Sisomcathi number yakho sithathe phela. Can I ask where do you think we got? Hayibo angazi mhlawumbe ku Facebook yami angazi I don't know. bayinikwe yimi ngoba ngikufonelile wangidropela ifone wena ukhuluma nendoda yami ufonela indoda yami ebusuku wena
Manje siso ngoba dovuma nje kuya kwi date nami ungangazi singakaze sibonane before kukanjani hayibo besobona khona ngithi nakho sengibonile Awu yawathanda amadoda abantu. futhi uzongiphika mase uhlangana nomunye uzakhela uthi awumazi angazani na doctor Hayi uyawathanda amadoda abantu. Boyohlangana nomuntu ongamazi uye dating. Uyamazi udoctor. Uyamazi. so ayithi uthi indoda yakho Manje mina mina ngifonelana naye. ikhona Ufonela ini? ikhona bakwethu angazi seniqedile okay mhlawumbe sikaqedi manje sikaqedi angithi awumazi udoctor so usisho yakusukela it's fine for lokho ikhona indlela lapho singenza ngayo ukuthi wena umprovele ukuthi udoctor umazi ikhona indlela singenza ngayo angazi mina udoctor angimazi ngithi ngiyakuchazela sisi I-first priority le yakho yokuqala yimi noma ilo wami uprince wami uprince hayibo uprince yena wazi kahle ungenza ngathi awazi sister your man hayibo uzuthi your man my man Qala kimi. wethu Kanjani? akithi phela wena uhlangane naye Kanjani? content ihlanganisa wena naye sister lethi kanje sister Hayibo. konje thobani igama lakho nondumisi unondumisi umngane wakho uthi wena umdlela i-out yakhe Kanjani? kanjani asazi Kanjani? ukuthi idliwa kanjani out asazi phela wena nenza kanjani mase So nidlala like it's all along siyabangani siyathandana kanti awungithembi. nayi lento mina ngithi all along sabangani kanti mina na ngiyakushiya ngikushiya kwami lento ekhona ekhanda lakho sithembe moya intobazana ungazongifake Prince ufana nobhuti kimi. Umfweni. umfana umkhwelayo Kufana. iyahlekisa hayi bohlengiwe hlengiwe mana waye usha umngane wakho ngestina because uyazi ukuthi lo muntu uyakuthemba umngane wakho dala ningabangani uyasho ukuthi kade isikhathi ningabangani Like lento iyamangaza. siyakumangaza Iyangimangaza. mangaza usuba nje Lengizwa hlengiwe Uma ngehlisa ama standards So if manje ever like lento yakho iqiniso ungayimela yini ubungangitshela from the start ukuthi ngicela sizokhuluma Hayibo, khona unembeza, engayitholi ntombazane. phakathi kwami nomuntu wami phakathi kwakho nomuntu wami hayibo wayizongilandela igoro no akakulandeli igora Ubani igora nasisi? wena ngithi awuzile ukuzosha kuzovinjwa mina kuzovinjwa mina ke manje ngoba phela ngibona Yehlisa umoya. ngasifundizwa ngamandla uzoshayiwa kani la awuzile ukuzosha Yehlisa wahle umoya. mana uqambelelana Uyasazi mina nama nawe. ukhipha endlini la ngihlala khona okay tshela mina Awukhiphe endlini ngoba dungaphandle uqambelana mama. whatsoever bengibhizi ngezinto zami ngizela ngizo Tombo angikukhiphela manga uyazazi but Yazi angisibaje uyazazi. umngane wakho and lento le ayenzakalayo akekho happy ngayo and ufuna ukuthi angazi nilungise ukuthi maybe ngingayiprova kanjani angazi okay Awaso iprova kanjani? no ufanele for ukuthini okay asimfonele Awaso iprova kanjani? indaba engingazazi mina Simfonele. hayi ningazokhuluma Simfonele yini? lokho mina ngeke ngikwazi ukukhuluma naye okay shuthi awunandaba nomngane ngeke wakho ngikwazi ukukhuluma naye Cha, ngamfonela manje ngimfonela ilethe ya 4 years yonke uyilaxaza phansi uyakwazi lokho Chaza sensitive. Kodwa uthi ngiyi-first priority yakho prove ukuthi nimusungihlanganyela khuluma yedwa okay nimusungihlanganyela hayi siyakuyeka-ke prove ukuthi ngiyi-first priority prove nimusungihlanganyela hayi uyakhuluma Vula ifone. khuluma nefone khuluma vula ifoni ngikwazi vula ifoni isifonele ubhuti ngekwazi ukukhuluma naye ngeke okay iziphi izizathu sokuthi ungabe ukhuluma naye because angithi umngane wakho lo and ufuna ukumprovela ukuthi wena nendoda yakhe anenzi wemfana alifuna ukumprovela mfana no ungathi wemfana Ungabubiza abafana abemiyimiza ngathi abafana. sizokhuza lana Awazi ukuthi sukaphi. usibizini Nisukaphi? niswaphi Senifikile la niya khona. niswaphi uzofaka futhi abantu sekugcineni Abafikile. ubalande bona abantu Line. sekugcineni Mara ngeke go. ukwazi ukuthi ukhulume nami esayidini kunokuthi ungilandele abantu esingabazi wena wonke ukwazi ukukhuluma naye esayidini ukuthi umthathele indoda yakhe Umdlelelani indoda. uphayo unayo wakhuphayo Yini ukushaka kamnandi? yini wena Ulivuthela kahle ipayipi. you Ngithanda understand no KP sekukudala ngithanda no KP Ineminyaka mhlambe u3. maybe because Ineminyaka mhlambe u3. oh Wena uqale wena usuqale last year shuthi la umuntu wa KP masifoleleni yena sekazoma nasho ke ukuthi ubani umuntu wakhe yeah siyamfonela KP ne akafonele. okay Musa wani nesikhathi sokudlala nawe shame ongisitela isikhathi sami kanti baleni ke Hayi, sithi kahle. siwazi okay sithi siwazi ukuthi KP sithi siwazi ukuthi KP uthandana nangu sister yini oyimisele ngazo ukuqhubeka nayo KP ngiyaqhubeka naye umuntu wami angena indawo ezabo boyi2 ezami neyakhe so if eyami neyakhe waye ungaceli mina ukuthi ngiyifake ngoba nami umuntu Hayi wami kahle phela asizanga nawe la. Okay. Asikwazi. ufuna usifanakala nefoni
Ubaleka nayo. Sibaleka nayo isigibingu iscam wena. Iscam yini iscam wena okokuqala udlala ngami la ungitshela ngama date. Kanti awunayo indoda. Usayimisela futhi ngami. So i-date shuku sajola. Bongikhipho ngise date shuku sajola. Cha bengidlala ngawo phela. Oh udlala kabi ke bakuthekela ngama toys. Okay, dlala ngentombi yakho. And ngiyayithanda futhi. Alright, nami KB yangithanda mos. Yezwa nami KB yangithanda. Wena Ingazwe give up Ayikho indaba yakho. wena eyakho Ayikho indaba yabo yakho. wena Cha. Mina vela ayikho into engihlangisayo naye. So ngingamyeka ngibuyele kubona. Kahlahle singamfonela ngimtshela ukuthi akahlukane nami. Okay. Usho entweni. Khipha ifoni mos. Kusekhaya. Usho entweni asimfoneleke. Asifonele engqwele le. Kambe benisinikile number le. Ufaka number, uyazi number yakhe? Bebeyifakile. Angazi noma yiyo kodwa lena kusayiyo. Kambe uthi ubani igama lamjita? Hello doctor. Doctor. Unjani? Uyangizwa? Ukhuluma noMpumi. Alright. Yeah? Ngithi uyangizwa na? Ifoni yami enye, alright? Yeah? Alright. Ufuna ke engayazi mina. Angisebenzisi esikhathini esiningi, alright? Ukhuluma noAsiphe ngithi mina lento kade sihlanganisa ngicela siyeke. Nginabangani bami mina la endisengibanjiwe. Hawu kanjani manje? Thula Jomi. Hayibo. Wayezothi kanjani? Baphelele wemzi wakhe sikhona sibaningi. Mhlawumbe ujethi ukhuluma noAsiphe kuphela. Uthi kanjani emnganini wami? Manje le nsizwa ikhulumayo uzama ukuhlukana nami ukuthi unenye insizwa or uzama ukuhlukana nami. Uhlukana nabani? Uhlukana nabani? Leli qhawe. Uhlukana nabani? Ingqwele ishe leso. Ukuthi sise Nabo umuntu lo okhulumayo. Sikana sami ukhona nawe lapha. Usetshenziswa. Jomo kwenza isilimi. Mana mfethu sicela ukubuza la. Lana konje uthoba igama lakho sinoAsiphe, sino Yonwaba, sinobumikazi abangani abantu yabaza ngesiboy 3. Yeah, ngiyabazi mara ngithola noYonwabo mina kwenzakalani ngani lapha. Ujono noyabo wena so uAsiphe kanjani ngoba umngani kaYonwabo. uAsiphe uyavuma la ukuthi khona beniqala noYonwabo ubambile. So kanjani uAsiphe mase utshela noYonwabo? Hayi phela angisezwa manje ukuthi ngimthele. Hey. Balapho bethu. Bonke yezwe sikhona sibaningi. Siphelele. Hayibo. Manje sithanda sami bengingafuni. Isiphi isithando sakho? Isithando sakho. Isiphi usho siphi? Isithando sakho. Phela Yonwabo phela yima ngichazele. Abantu bafonela uyena usekhuluma na. Okay, chaza. Phela sithanda sami uAsiphe mina bengingafuni ukuthi lento yenzeke kanje nokuthi uthole kanje wena uye phela umuntu obeke ngifenza kahle kahle. Wena wayengantselanga ke? Wayengantselanga? Mina bengingafuni ukungena phakathi kwenu ukuthi ngiphelise umngani bami. Usungenile manje yabona bemanje senkinge enkulu kabi le. Phela uyena umuntu ongenaqiniso kuwe mayengifuna engazi ukuthi ngithandana nawe. Nawe awunaqiniso wayuvumile uyazi ukuthi uthandana nawe. Akanalo iqiniso yena. So mina ngithemba umuphi lapha phakathi kwenu? Nginomuntu wakho ubani igama lakho manje? Ngino-Ayanda lana umuntu wakho. Wenzani Ayanda mfethu? Hayi no mfethu bengifuna nje ukuconfirm ukuthi ngabe niyathandana nivele yabo. Ukuthi ungitshelile ukuthi uthandana nawe so mina bengifuna ukuconfirm nje. Cha ukuthi uyakuthanda. Ujethi naku date. Manje wayeka mina mtshela ukuthi bese ku date. Lalela-ke othi ngitshela Ungiqabanisa nomuntu u-Ayanda besiya kwi-date mina naye uyo ini unamanga phela lalela besiya kwi-date mina naye bese siba angithi utheni niyathandana ukuvumile lokho Umuntu wamsho. Okay-ke uzwile yazi-ke sinomunye umuntu la sine-surprise for wena. Surprise.
Yeah, sine surprise. Okay. Ukhulume lungu noma semtshela? Baby? Hello. Yeah. Umtshela ukhuluma nobani? Ukhuluma noLungi la. uLungi. Yini kenzakalani lapho Lungi? Ngikhuluma nabantu abaningi. Ayanda uLungi kenzakalani? Hayi phela ngithi sihlangene ngawo. Bathi mina ngiphume ku-date kenzakalani? I-date leyo yini? Hey wena, hey. Lalela mfethu. Wena shuthi kahle awuthi ngicacisele ngoba lokhu uzenza umuntu ongazi. uLungu umuntu wakho angithi naye uyothandana naye. No Ayanda ngala uthandana naye. No akasho ukuthi akangazi uthi aka-understand kwaphuma ama-date nawe manje kanti uzozenza understand ngami wena uyazi noma umuntu wakho akakwazi Why senzani ngicela nithuleni? Ubani umuntu wakho wena phakathi kaLungi no Ayanda? Hey mfethu lalela akubalekile lokho njengamanje. Lana mfethu lalela lokho akubalekile lokho. Akubalekile lokho ngibuza khona because lento yenza i-wrong ngokutshela nje ivari mina. What you are doing is very very wrong my brother. And lento xa ukuthi uyayenza ukuthi uma ucanga ukuthi sex ayikho sex mfethu. Ayihlekisi because udlala ngengane zabantu. Especially udlala ngoVictoria because uVictoria userious ngawo and wena umenza islime. Yabo? And ungakhohlwa mfethu lalela ungakhohlwa ukuthi no you need to listen to me lalela wena. Hey. Akusay mfethu lalela ngeke mfethu uthi umdala kangaka. Yabo? Bese udlala lengqondo oyidlalayo. uVictoria uzenza islima lena usuka le la asuka khona uzothanda wena and wena umenza islima umenza ibharu uzomjolela nezingane ezincane umpuma cha umenza islima why umenza ingane abantu islima why wenza ingane abantu islima mfethu uyazi ukuthi ke nento abathi khama what goes around comes around uzoyithola lento efunayo so sesuwakunyanyisa so ngiyadlala ngosisi mfethu yazi cela usenzeni sisi wami mokuthi ke hayi bafu yazi usenzani cela usibone ifoni yakho. Ifoni yaba. Uyayithemba ngithi. Uveza manje. Akho. No, mina nomuntu une privacy. Cela usikhombisa 5 chats. Lalela. Ngisacela. Ngithi wena. Hayi sacela. Wait. Wena ngithi ufuna ukusacela. Prove phela kumngani wakho ukuthi kwenzakala. Ukuthi wena. Vula ifoni yakho umkhombisa awenzi lutho. Ungathi ubafana. Prove. Nana ngithi ngiyadelela. Vula ifoni. Ngifikelela ngokungidelela Vula ifoni. Ngale ifoni yami. Vula ifoni. Yami le phone angikufebelanga. Hayi yekufeba kwefoni vula la. Ngekani phone yami. Cela usivulele. Awuthandi. Khona ukufihlayo. Hayi bafu confirmation. Kuyacaca ukuthi beya ngapha sesicela. Cha, hayi. Usiswami lo ukudlela indoda lo. Kuyacaca ukuthi uyamdlela. Kuyacaca ukuthi uyamdlela. Ibhaliwe. Kuyacaca ukuthi uyamdlela. Hayi mana awusiprovele ngani? Ngifuna ngento. Mangifuna kanjani umuntu ozolokha imidleni yabona umuzi yabizizwe mumfu. Akayimisele futhi ngokuvuma. Akayimisele futhi ngokuvuma ukuthi ukwenza islima. Ubevele ukwenza islima naseqaleni. Futhi bekuthatha light. Bethatha kancane. Ngani wami 4 years old. Namanje. Yabona namanje. Ejo angithi uhlangene nabantu engabazi. Uye kuthemba mina. Kholwa lokho okukholwayo kodwa ngifuna amafoni. Hey, angifuni uzwa lutho angifuni ngefoni yami. Ngibonile. Manje awufuni ungabe nefoni wena. Yini ungabe nefoni? Ngibonisa la ubone khona kodwa kweyami phone. Hayi umlutho namje. Hayi ungayisoli jabula ukuthi yabona uhlekani. Yake manje uzoloku ukuthi indoda yakho ngiyeke so wena we happy ukuthi ubhanqile awucabanga ukubhanqa ubani kodwa ngazi into abayenza kule uzombhanga namfuthi lalela sizokumoshela futhi yabona ke lo osethuza wena mina ngizokumoshela personally yazi kanjani ngizomtshela ukuthi ngizomkhombisa ama-chat wami nawe akunandaba mina ngithi umuntu omnyamazi mina nawe besa kwi date phela ungakho le talent ngiyayela esikolweni ngiyayela esikolweni lalela belulunga njengolungile ubulunga and nalo somthola ngizomthatha naye ke khuleka angithi ungilandile wangisukela usukela inyoka emgodini nami ngizokulandela omunye ozomthola ngizomthatha futhi mina sisi yabona kumanje ngabe ngipheke kwakhe ngiyamgcoba manje uhlekani Ngizokuthi nakhuluma nje mara yikho into eniyenzayo nogela ubathi uthi uzovutha uzimpama ubhale incwadi esingayiboni bese mama ne simpheke azama nje ukuthi fahla ngento ezincane so that next time
wazi ukuthi izinto ihamba kanjani semhlabeni la sithanda sami and la emhlabeni kuyanyiwa yangithola ayikho into esexy njengokudla indoda yomunye umuntu yabo and trust me i-potential unayo sasemncane ngeke ukhupane namadoda amadala ashade nosisi amadoda abantu or athandana nabantu abadala mfethu usasemncane nxa isefethu ukuphazamisa usasemncane rather focus on important things. There's no way ukuthi as young as you are not ambitious about something or you are not dreaming about something. Ubhizi uzingakhupha namadoda uthi hayi lona wami no somshare. No man, there's a lot that you can do. There's a lot, trust me. There's a lot. So lezi zinto zamadoda nani zingachazwa nonsense. Just wake up and tell yourself ukuthi you know what, indoda mayikubona ibona ivalue ibona ukuthi uyabona ukuthi abosisi labo uthi moju abashela angasheleki nabo sisothi mehamba lapha ya ayongena emontweni yakhe akashela noma ubani lo asisi lo bayamsaba. Why? Because unesithunzi, she built a name, uzakhela igama. Awufuni kube lo muntu esimama wena, ufuna ukumemezela amadoda doctor, awufuni kube lo sisi loyo khuphana namadoda, awufuni bodla khuluma, awukuthandi lokho, awufuni ukwenza kuba njalo khuluma, awukuthandeni, awufuni ukuba independent. Angisafuni ukukhuluma yazi, angisafuni ukukhuluma. Ngiwesela isikhathi. Hayi insaya inyoba no KB manje sohlangana umuntu wami, so wena uzokusiza ukuthi uthole omunye. Bye. Hamba ke negxaba lakho lendoda lelo. But kulungile ne? Ku right. Mina ngiyacela ukuthi ulunge njengegama lakho. Bolungile. Phuma kulomfana no KB. Sikucacile ukuthi kanjani. KB yafeba. Ilingano ayandi yafeba. So boyithula abantu bangakulethela ukugula. Mhlawumbe ukugula ngafika nalo ayanda wakhona ekufike kufake KB yakuthathe akulethe kuwo. Ube right uyiphile impilo yakho uyithandela uKB. So it izokusiza ke. Avela uphume because uyabona ukuthi ayikho lento umlotho silime mina silima uwe save uphaya wakho ubeke bakhona banemali yokuthenga bazowuthenga bewudle bewu-enjoy yokushaya ilento le indaba zakho kwindoda azikho right yeah abashaya ngetini obafu base mhlawumbe mafethu hamba kanjani mafethu nekhona majethi yeah sho ngicela ukubuza mafethu anawo mhlawumbe into okudabula ngesitini mhlawumbe khona umuntu usolazi udlela intombi yakho sikhona bafethu sizomsiza akekho umuntu omsolayo awukho umuntu omsolayo amasekeni akhona na so bagrade abatweni basole ukuthi ngafere ni right nje iTuyaza TV le guys ne nisendele email maseyikhaya check ku YouTube and subscribe Tuyaza TV Tuyaza TV DUYAZA TV yeah sure